Ngibingelele mbukelo weVumani Film lokhu uMavumani waluleka wamhlabela ingane awusoni madoda le phansi mangozi kuthiwa yakho balimbuye egcini kodwa-ke asikho lapho silala sikhona. Uyaphila my sister? Ngiyaphila bhuti, unjani wena? Ngiyaphila my sister. Ngake nje usilandise kabanzi ukuthi yini ekubeka la ngalesi khathi. Ngibhalele lana ekhaya ngoba uwelile waqala waboleka iqhiya yami akayibuyisa, waphinde waboleka ibhayi akayibuyisa. Kodwa ngoku into endiyibonayo izinto zami azisandihambeli kakuhle. Ngihlezi ngiphathwa inhloko xa ngidibana nabantu endleleni okanye etekisini bangiqaba mandiye kumthandazi, kungenjalo impilo yami isengciphekweni. Mandili ifuna iqhiya lami, uwelile ungixelela uba iqhiya lalahleka, iduku ladliwa zimpuku. So ngondiyathemba mandimbiza esisiza apha uzokwazi ukungichazela uba kahle kahle lento ayenza kumi yintoni. Emsebenzini ngaxoshwa kungekho warning, ngiyabizwa kuma-interview mase ngifonelwa i-feedback abazi bakwenze njani kodwa bathathile omunye umuntu. So ngiyathemba ukuthi nizokwazi ukunginceda apha ekhaya. Manje sesimuthi iqhiya yini iqhiya? Ile nto yokufaka apha enhloko. Kuthiwa umnqwazi. Yini angazi phela umnqwazi yini isigqoko noma yini? Umnqwazi sisigqoko mina ndisho iqhiya lento ya iduku. Waboleka nebhayi. Bhuti. So uthi after ebolekile iduku lakho ekhanda wena usuhlezi uphethwe ikhanda? Ngihlezi ngiphethwe inhloko, akusebenzi grandpa, akusebenzi kwanto. Emsebenzini nje izinto ziyabheda, ngawafaka ama-CV ndiye kwi-interview kodwa kwenzeka inex. So ndiyile komnye utata ongumthandazeli wathi manditsho uba iqhiya yami nebhayi lami liphi ngoba ukuze zifike akwazi ukundinceda. So uwelile manje zifuna kuye uthi zalahleka. Ngabe ukulandisa umbukeli uwelile uyini kuwena? Mhlambe ukhazini wakho, umngani wakho, mhlambe ingane isihlobo sakho? Uwelile ngumngani wami endathi mandifika apha eThekwini ndafike ndaqhelana naye, savana wanifundisa itheku, savana kanjalo. Kuyafana noba ngusisi wami because uyakwazi uzolala endlini yami nami ndiyakwazi uyolala kokwabo. Khona isikhathi lana owake wafika, I think bekuzinyanga ezimbili ezidlulileyo ezoboleka amagusha. Ndambuza ke bayibo ungaboleka amagusha, ndimkhulu uSisiland and into yangaphansi ayibolekisi. Wathi uyawathanda and amnyama azoba right for yena azofit and manxibi lamagusha kuzobonakala uba makhulu. Awu yini amagusha sesi i-legging. So kwesinye isikhathi ndaphuma emsebenzini ngaqomba ana man andike ndihambe ndiye ecaweni because hlezi manje etekisini ngixelelwa indaba yecawe, khawuhambe ecaweni mhlawumbe uzongincedakala. Xa ndifika pha umfundisi wandithandazela wantshela ukuthi inkinga isendlini, andihambe ndiyolanda iqhiya nezinto endibolekise ngazo, ungaphinde ndibolekise ngempahla because lo muntu endizixelela uba uclose nami uyingozi kum, akanifiseli okuhle. So nje hayi inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngoba lo muntu ngiyamthanda. Usisi engingenaye engakaze ngibe naye. Mangimtshena ukuthi esontweni kuthwani uvela avuke ulaka. Ungazi noba kwenzakalani ngoba khona nemina owaze wathi uzonigwaza ngizophinda le e-Eastern Cape ngihamba ngebhokisi. Ndabuza uba ayikho mos into exabanisayo apha, ayikho into elwisayo because wayiboleka usithi uzonikeza umama wakho uye emtshadweni and andinangxaki ngoba umama wakhe uyafana nomama kum. So ngumama wami okude nasekhaya kodwa nje hayi akandiphathi kahle. Ngiyafisa nje ukuthi afike akakhulume mhlambe kuwe ngeke abe nolaka. Manje uthini umama mombuza ngale ndaba, mhlambe umbikela ukuthi ingane yakhe ithathe iduku lakho yathatha nani nebhayi lakho yangakubuyisi, uthini ngalokho? Uthi akakazi azibone kwakhe and akangeni ndawo entweni yabantwana yena mdala. So masiyilungise into yethu because sizofika esixabane simfake mase sivana yena sezophenduka isidenge. So injalo nje. And enye into ekuhlungu engenza ngingazi ukuthi ngenze njani, umuntu wami ubaba wengane zami kade ebhize beka imali ukuthi uzoyongilobola angithathe ngoba sesisalile sengizalisile, akafuni ukuthi abe nama-choice assorted. Manje mangimfonela uyakwazi ungayibambi ifoni, ngimfonela ifoni iphendulwa amantombazana
Mangithi ngiyambuza avuka ulaka afuna ukungishaya into yami manje. Atshela ukuthi mina ndinesidina manje kumfundekela. So nje into zami azihambi kahle empilweni yami. Azihambi kahle nje at all. Ingane ngalana esikolweni ngiyabizwa kuma parents meeting. Ingane yalo esikolweni, ingane yalala. Angazi noba ngathi nezingane zami zine stress zalento yenzeka kumi notata wabo noba kwenza kantoni. Angikho right emoyeni bhuti, angikho right. Ngikhuluma nawe nje le ngane yami le endala ewumfana. Ngikhona la wayekade sibuye late la kade siye khona sivakashile. Wathi yena akawashile ngoba safika namanzi engekho. Uyazi ke nayo Ubani ongawashile sisi? Ongawashile uwelile. Uyazi na ukuthi emalokishini amanzi ayahlupha. So mayifika wathi cela ngimtshele kamasokisi engane. Ndamnikeza ngoba vele owami unazo ipere ezininzi. Manje hayi inyawo zakhe ziyavuvukala ziyabola. Njengoba emhlophe bhuti ungibona nawe zona inyawo zimnyama angazi ukuthi kwenziwa yini. Mayigqokile isicathulo uyakhala. Even efakile amasokisi ngathi angahlezi ehamba ngonyawo. Ngazama kumusa kumuntu wangaboni lutho. Kodwa manje mase kuthiwa iqhiya nebhayi obvious. Manje awusho sisi amasokisi wawabuyisa? Amasokisi wawabuyisa kodwa nalapho saxabana sangathethisane kuphela iveki. Mhlambe ngabe umuntu wakho uke wamtshela yena ukuthi uke wabolekisa ngento ekanje? Angikaze ngimtshele ngiyamfihlela because uhleze engafuni. Uthi umuntu wesifazana akanxibelane into ozomntana azibolekisa. Akafuni ndisho zilale phandle ecingweni. So wawuthi nenhliziyo enhle. Nandithi ndiyamebela njengomngani wami engimthanda usisi wami. South Africa. Mayithimba bengicela mfethu ungisondezele bona labantu. Manje sisi uready ukuthi ngoba ezoza la ngoba ngimbize noma wakhe mina ngoba uthebe ngimbize. Ngoba manje mhlawumbe uma wakhe uzokhona ukumlalela bengasilaleli thina uyangithola? Hayi ndi-ready bhuti because ndiyafuna impilo yami ilungi wesingosechaphazeleka nabantwana. If bekundimi ndodwa mhlambe bendizoyiyeka ndizizamela uncedo. Ngoku sekhona nabantwana. So mayizofaka nabantwana bami kulento ayilunganga. Manje mhlambe khona omunye wakwaboleka something wavelelwa inkinga nje noma beqala kuwena. Angazi ngeke ngixoke because ebehleze sithi noba ngihamba nomunye umuntu abe nekhwele abhombe ukuthi why senzovana nosibanibani babuxoki baxatshaniswa babuxoki. Akafuni ndivane nomunye umuntu. Ufuna kube ndimi naye kuphela. Unjani mhlambe uyazwana nabantu abathandazayo abakholwayo noma mhlambe ubuyiqhelelanisa? Uyaziqhelelanisa kakhulu because uthi aba bantu bathanda imali. Akafuni into nenkonzo nomthandazo hayi. Uyaphila my sister? Njani? Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Yebo. Eish. Black beauty. Uyamazi usisi? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Hayi umakhelwane wami aphinde futhi abe umngani wami umuntu nje esengazani kakhulu naye empilweni. Sesenesikhathi eside kakhulu. Uyaphila mama? Ngiyaphila mntanami. Ngabe uyazi mhlambe nginibizeleni? Ngithuswa ukuthi sengibizwele kuma camera ngazi ukuthi ngibizeleni. Kodwa abantu abami yini ndaba ningibizela ama camera? Sisi kahle ungakubatshela my sister ukuthi yini kahle utshela usisi ngoba umama na mhlambe noma eneclue mhlambe izombuyela ingqondo kancane. Eyani clue? Ngaku utshela usisi ukuthi kahle ngoba kwenze njani? Mama ndibhalele ivumani ukuthi ingincede ngikwazi ufumana iqhiya yami nebhayi lami kuwelile. Uthi mama kahle ufuna ibhayi lakhe neduku lakhe lasekhanda. La kwenze njani mntanami iduku? Ngeke ngafika kuwe mama nisithi uwelile uboleke iqhiya esithi uzoya emthatweni eyibolekela wena akalibuyisi. Hayi ngane yami aze ngathuka ke manje angisayikhumbuli nje leyo nto ungitshela. Waze wathi wena mama into zabantwana ufuna ukuzingena because mase sifana apha wena usube sophenduka ingathi yislima. So manithethe nowelile. Kodwa ngiqambelana namangane yami angikhumbuli nje mina leyo nto. Okay uyalazi iduku sisi?
Yebo, ngiyalazi. Waliboleka. Walisebenzisa then kwenzakalani? Hayi shuthi ibhuti nje ngizochaza sonke isitori. Isitori sime kanjena-ke bhuti. Kusho ukuthi umngani wami yena uwumuntu otohozayo yabo nje bade sizwana nje olalongi sabantu abafundayo siplakana ukuthi mangabe kuphuma ama-post kanje siya apply yabo shuthi apply yena athathwe mina ke abangisathathwa ama boyfriend yena mina nje konke kwami kuyabheda umjolo 2 months 6 months kuyaphela kodwa yena nje okwakhe kuyaqhubeka umuntu esesikudle naye kakhulu nje kangangokuba zonke izinto ebezenzeka besizenza ndawonye kwaba ukuthi ke yena uyawuthola umsebenzi mina ngiwutholi and ngiyabona ukuthi isikhathi siyahamba yena uyasebenza izinto zimhambela kahle mina hayi kuyabheda badla ngase side ngama ngifuna uqamba amanga ya ngaliboleka kona iduku kodwa futhi phela la ngidukela ngazi ukuthi la yapi nawe yazi ukuthi manje umsebenzi ungenaphi endabeni yeduku la ngizokhuluma indaba yeduku wena uzongixaba nisebenza kakuhle ingenaphi lento yoba mina nisebenza kakuhle wena manje ubona ukuthi ngangizolenzani ke iduku lakho liphi ngoku ndiyalifuna ubiza amakhamera nje iduku bungasho ngani kufike ekhaya ke disi sikuthengeke iduku welile vuma qha nibona igqorha wena ndizawuphathwa inhloko mana ke yini ngoba uzuthi iduku uzubiza abantu bamakhamera ubungeza ingani ke endlini uzothi because wena noma wakho niyalazi iqhiya lami wena noma makho niyalazi wathi andidothi ubelekela mamakho azange uthibelekela mamakho ngasibizela amakhamera mama uyamsola yini ngokuthi abiza uyamsola yini angimsola into yakhe ufuna into yakhe manje iduku lifactor kuyena kubolekwe yimina kodwa iduku agcinanga inqaku yamvuna mama ngani andithi ngoku uyaphika kuba ndafika kuwe uyabona ukuthi wena ongakwazanga ukukulungisisa ndafika kuwe mama ndizocela uncedo wahluleka sikhuluma ngeduku into ya 70 rand ingoba nako usuyasebenza ususiphamela why ungazange uyithenga why ungazange uyithenga ka 70 rand wayiboleka uyithanda ngithi uyayiboleka into ibuyise phela ngoba nami ngiyithanda why unga understand ukuthi ilahleka kanjani okay iphingubo yayo wena iphingubo yami ikhona izinto anayi ingxaki mama njalo manje siye caweni uyavela wena ngoba manje caweni uyavela umntana kuba ligqoyi njengoba uyavela umntana kuba ligqoyi yimama ubiza abantu bamakhamera ngoba mina ngivele enyangeni yini uhamba inyanga ungangitsheli mina ukuthi hayi wena andithi wena wathi azange uthi uzongigwaza wena zange uthi uzongigwaza wena azange uthi uzongigwaza nandizoyisa emkhethi ndihamba ngebhokisi ima mama ima phela ngifuna ukuzwa kahle le ukuzwa ntoni mama uva ntoni ima uyamsola yini ngokuthi ufuna iduku lakhe wena waye ungamnikeza iduku lakhe ubuza nengubo yakho uthiphi futhi indaba ungambuyiselanga cha angimsola angithi yabona njengoba yena esebenza izinto zakhe very obvious ngizozithanda ngoba mina nginazi ingubo ezinto but asikho indaba wena ungayosebenza ingoba ngiwuthola umsebenzi ngithi uyazi wena wazi nawe kodwa uyabona nawe usuphakeme wena nawe usuphakeme angaze ngifundisile like into engakwenza unezitifiketi zakho uyalandela ingane esikolweni andikulandela abantwana esikolweni unezitifiketi zakho ufundile uhlulwa yini ukufunela into zakho akulungi nje ikuphi okungalungi kufanele ufuna umsebenzi ngithi mangiphuma phambi kwakho ngithatha imali yakho uzohamba amanga ngegama lami indaba vele uqambela umama ukuthi uthathe iduku lakho phela obvious umama uyena onqaza kwakuzobalula ngoba ngaze ngathi ma ngizokubolekela iduku ngoba liyamesha yani awusalibuyisi amagusha wami uzowenzani laduka amagusha wami uzowenzani impahla yangaphansi uzoyenzani uke wamcela ngithi siqokelana nje nawe before manje wase ngiboleka amagusha sekuyisho uboleka into yangaphansi basibolekana nje amali amasokisi siswami lawo awengane hayi bokade kuningi amagusha amasokisi akusona umnqazo zonke zimalini ke zimalini ayifuni imali wena why usibizela amakhamera wena ngithini ngifuna why angakhulumi ngalo ungazange ngakhuluma nawe mama wathini wena wathi ingena indaba yami angimshaya ngifuna ukusondela kuyena cha ngifuna ukuzwa kahle uma yini wathi iqhiya uzoyibolekela umama wathi iqhiya uzoyibolekela umama umama wakho wathi mina awungibizanga ungibuzanga uma umfakelani ke kumakhamera uhlezi unolaka welile uhlezi unolaka ngoba unemali ngoba uyasebenza ngisebenza bangithi ngaqosha emsebenzini ngenxa yakho wajabula wena iduku lakho ufuna iduku nje kuphela ngengabi insima mama zonke lezi zikhathi ufika la ekhaya ngithule mama cela uyitshele indoda yazi yakhe ibuyisa iduku nje kuphela phela into endifunayo liphi iduku othi lithatha ngitshela walibeka phi leli duku ngoba akaze ngilibone
Ngitshele. Hayi ma. Sisi yima wena indaba kodwa wenza into ebuhlungu kanje. Omunye sephathwa yikhanda manje. Uphathwa yikhanda ngenxa yokuthi wena wathatha iduku lakhe. Walisaphi yilokho indaba ongalibuyisanga futhi. Awubona ukuthi umhobholo loyo. Umuntu utshelwa kangaka kanti ukuthi into yalahleka. Ukulahleka kwento Ilahleka kanjani? Ilahleka kanjani? akazange azasho kumina. Waye zakho zingalahleki. Uthene zakho izinto zingalahleki kodwa zami zilahleka. Angazi ukuthi yini. Uthene zakho zingalahleki. Unakho konke. Siyadla ngawe. Siuno John. Uno-Thomas, uno-Timothy, kodwa konke lokho bayakulungisa yindaba ukuthatha into zabantu. Ama-boyfriend akhe. Ama-boyfriend akhe asisaphatha la ekhaya. Wathi uyikhulumelane uyawafihla yini? Hayi uma uyazi nje ukuthi secret yomndeni nje le. Ima oJohn ibapha bala eSouth Africa. Abangaphandle. And futhi abazani laba bantu. So awunazi imfihlo. Abazani laba bantu. Size ngeduke la sekuzovela indaba zemndeni ngathi yini manje inkinga. Ukwenzelani lokho? Uveza lonto umama wakho uyakuvuna. Usungibuka Ngendlela akuthanda ngayo. Ufihla wonke umshikilithi lo wakho. Unenhliziyo ende welile. Phephe iduku lengane. Awubona ukuthi eSouth Africa Africa yonke. Ama-leggings aphi? Awubona South Africa yonke Africa bazothi uyathakatha. Okay mina futhi ngicela ukubuza since kuyini nje kuyisho ukuboleka kumngani wakho. Isho ukuthi awubuyisanga. Ngithi ngiyachaza nje ukuthi kwalahleka. Okwabona mama mina ngigqokile. Okwabona ngigqoka phela ngiyasho ukuthi mina sisi nginesikhathi sonke namhlanje. Ngihamba ungakhuluma ngeqiniso. Iduku liphume negama lami. hayi angazange ngaduku mina ngiyasho. Welile ngicela iqhiya yami. Uyahlonipha lo mntwana. Ayingihloniphi lengane. Isingihlumeze kakhulu. Njengoba isizongifaka amakhamera, ithatha iduku lengane, iphi iduku lengane. Yima uyakuthenga ukudla ekhaya noma nisizotsho. So sizayila ama boyfriend akhe. Oh, awubona. Ngithi uyabenefitha ke kuona lama boyfriend. Angithi uyabenefitha kuona. Benefitha mina. Angithi kuyidla imali nje. Angithi wena hayi no wengane. Angithi wengane. Angithi nawe ubungithuma nje ukuthi angicela imali masishoda ngezinto endlini ngoba mina ngisebenza. Angithi imali yokufesa bowuthi angicele kubona. Hayi angingeke ngeduku. Awuzwini yini kanti ngaleli duku? Hawu into duku ngile ngikhuluma kusengaze ngoma umlomo. Awubona ukuthi isithombe esibe even einganeni zakho ngokuthi awumhloniphi mama wakho. Izingane zaziduku, izingane ziyabona. Mama ubona ukuthi ngoba ingakuhloniphi lengane ngoba nakho ithenga ukudla. Naye lo ngiziswe ngikhipha wakhe amahlazo thina usuwakhiphila wami. Hey ngimapha amahlazo enginawo. Imapha amahlazo enginawo. Imaphi ukhiphe John manje into yomndeni le. Mana ufunda ukuthina ufunda kuba nesifuba ufunda kuba nesozongineba ngakho. Ukhohlakele mhlawumbe ngiyakhohlakela. Hayibo. La umkhoba wami. Mama uyabona ukuthi lengane ngoba ingakuhloniphi ngoba ithenga ukudla ngoJohn konke oTimothy lapho. Usonkile uzungwazile nje yini iduku lo John. Yamanje ngoba behamba nje John sohamba nabo nalezi ingalo izele. Unengane ezongaka, unengane ezongaka. Uzu4. Hayi ndakamazi sizolamba. Khuluma iqiniso njengoba behamba John sizolamba. Ngithi ibona ade beyisibhodwe eziko. Hey, baze ngalini. Okay mfethu, mina into engiyidingayo ngidinga iduku siswami kuphela nje. Akule uncese ukuthi ngiphamisisana. Wena nawe wasu interested kangaka kule duku kanti ithini indaba phela nale duku. Siphathwa yikhanda, sifuna iduku nje kuphela. Akakwazini kuyenyangeni zimlapheka ikhanda mayibafundisi. Wena wathatha iduku sisi. Umina niweqala ukuboleka. Zizonilapha njani? Sizonilapha njani iqhiya yami ku? Shuthi kuhamba inyanga ezifake ke phela. Makuyona indaba yami ke le ukuthi. Why shuthi ngoba ubugqirha bakho kahle kahle. Ngoba nakhe esebenza. Kushuthi wena lento wayenza ngenhloso. Walenza akukho nhloso la kwangekho nhloso kwakuyintoni mangekho nhloso. Okay ngiyekeni ngiphenda 2 minutes. 2 minutes 1 ngifuna iqhiya yami. Kuphela sisi. Khuluma sisi. Ishiduku ukuthi siyalifuna. Okay ngicela ukuxolisa. Xoliselani iduku yebo ngalithatha ngalisebenzisa ngendlela zobumnyama. Iziphi indlela zobumnyama? Awu walile walile wenzani walile iziphi phela imani phela ngibambeni uzongishaya. Wenzani iziphi indlela zobumnyama? yini ozeni Shuthi umkhoba indlela zobumnyama mangithi indlela zobumnyama ingoba ngangibona ukuthi izinto zakhe yena zimhambela kahle. So manje ngafuna ukuqeda wona lo msebenzi. Loya iduku ingane zami ngokumkhathi zokuzibe sisebenzisa. ngiyekele nawe ngiyekele Ima sisi manje. Ima awubona
walenza Ungihlaselani wengane. walenza Manje ngakuzona, ngizalana wasebenzisa indlela yokunyama kanjani walenza Shuthi iduke sathatha saya kwelinye ihlathi besisebenzela kulona Nino la nabanye abade bengisebenzisa ebekade sisebenzisana nabo shuthi balithatha ke le duke Why mina? Why mina Welile? Why uzothatha lami Welile? Why uzothatha lami? Why uzothatha lami? okay Yini engakwenza yona mfethu? Yini engakwenza yona ngikuthanda kanjena mfethu? manje ungakhona ukusilandela lona ehlathini usibuyise lesi akusekho ukuthi ngililande ngoba kade sengisishuthi Impilo yami yonke futhi ngihlale nginje Welile. Yini ngikuthanda kangaka mfethu? kose kuba ukuthi Yini ngikuthanda kangaka mfethu? ukuvala izinto zasini kwaba ukuthi bathandazela emfuleni masiye emfuleni bafike batshinga-ke khona bese nami manje kumele senze njani ukuze akasho into esingayenza njengamanje ukuthi kuhambe mina noSisi siye kumuntu obekuyena ongakwazi olapha zona izinto ezikanjena iyona solution engingayikhipha-ke leyo nami sekubuhlungu kodwa kumina mangabe silokhu ekhale phethwe ekhanda ngoba unembezo ukuthi kunjena nje kungenxa yami. Mina ngiyasiluka konke le. okay ayihamba okay Yini inkinga yakho? Uthakatha naye vele? Uthakatha naye yini? Ngiyekela uthakatha naye yini? bazokupheleza Bengingamazi ukuthi nombono. ima uthi right Ngaright kanjani? Ngaright kanjani? uhamba naye baye kulo muntu abalisebenzisana idu kunzoba right yes Uthi ngeke akwazi nje ukuba sangilungisa. Ngithi mina ngihleli nginje impilo yami yonke. kade ngikhuluma naye uthi ngingakwazi ukuhambe nekulo muntu abayenza lento bazokhona ukuthi balithole ledu usizakala Awungangcono bandla. Ngikhathele nami ukuba nje ngifuna impilo yami ibuyele nami ube umuntu. Ayikho lento angenza yona. Yini ngimthandanga? Ngimenzeni? Yini engakaze ngimenzele yona? Mayizongenza kanje? Hawu. ima sisi kuzoba right kuleyo yazi anothe enye into uma enkonzweni kuba right and ngoba seshilo khuleka sizoya sulithatha iduku lakho kumele limbiwe la abalisebenzise khona ngabe baligqiba yabona ngoba uthi baliphose emanzini khona lokho kodwa nje lo muntu ekade yenza lento uyena ozokusiza yazi Ngajabula kabi. Uthe nasenkonzweni uye enkonzweni kuba ngcono ungayike enkonzweni yazi Shuthi mina ngizohlala enkonzweni phela. Ngoba ngaye enkonzweni mangifika endlini akupheli ngisho 2 hours. Qala phansi ikhanda liyavuka. Khuleka sisi indlela eright nje ukuthi siye kulo muntu ade yenza naye lento yazi Ngajabula kakhulu futhi. kuzolunga yazi ufuna ukuthini umuntu obolekisa ngempahla Ngifuna ukuthi kuwe mbukele emakhaya ungabolekisi ngempahla. Ikakhulu emntwini ongayena ongazalwa naye because abangani bakhohlakele banenhliziyo ezimdaka. Buka nje mina uWelile ngimaze from plus minus 15 years kodwa undenza kanje. Yo South Africa niyabona nibolekisa ngazo zonke izinto abantu abalunga khuleka my sister kodwa nje sekuzoba right ngoba sezowalikhuluma iqiniso yazi ngiyabonga bhuti.